Ngifike ngiphitshe laphana guys, ngiphitshe. Bathayista ukudla kwami, babe excited. Hayi mangiqeda lapho ngihambe naley'ngane, ngangihamba ney'ngane eziwu-2 ezazingisiza at the time. Shay, may her soul rest in peace. One of those girls has passed away. UKwaNdlovu bakithi. Shame. And washona kabuhlungu kanjani, washona eyoteta. Wavele wafisa ngezansi kusho ukuthi bamsika wrong. Wafisa ngezansi sabanda qa, akaphindanga umntana abantu wavuka. Yo, ebuhlungu inhliziyo yami ngiyonqaba leyo ngane ngoba sasisebenza kahle nayo. Okay, fine. Hayi-ke siyishayile phishi, ngiyishayile phishi, ba-taste abantu, qede lapho baqeda ukudla okusalayo baze bakuthulele ezitsheni. Cabanga ngikhuluma ngabelungu la, khona nabelungu, khona yonke inhlobo yabantu aba-high profile. Baze okusalayo baze bakuthulele ezitsheni bathi nje cha, ngeke uze uphinde nokudla umnandi, ngeke uze uphinde emuva nokudla umnandi kanje. And it was traditional food. I went all out like lo kade ngikudla namhlanje. Oh, yeah, the food was nice there in that event. Okay. Masiqeda-ke lapho sithathe isiqoqo zitsha sifake emakhalibhothini, sifake kumakhontena akhona, sibuye-ke siza la endlini-ke manje sizoziwasha. Ngangingalali-ke nje nesitsha singcolile, angalali ngingcolile-ke nje. Nginjalo-ke nje namanje, awukulala silale isitsha la ekhaya singcolile. Sifike siwashe izitsha-ke vele zazingekho yiningi, amabhodi sasikade siwashile before sihambe. Siwashe lezitsha, sizikline, sizibeke ngononina la zihlala khona. Now-ke manje ngivele ngizitshela ukuthi angishintshi ngisho ukushintsha, ngivele ngiwashe ubuso nje. Ngiwasha ubuso ngoba phela angithi kade kushisa emini, ngikhuluma ngithini ngijulo. Excuse me, ngizisulela ubuso ngiphophotha nje kancane ukuthi phela ngiyohlangana nomuntu shwi ngihambe. Mangifika eSouth Coast ngifike esekhona vele ngoba bethe ufika ngo4. Mangifika mina eSouth Coast mhlambe ngafika after 4 seyoshaya nje abo 5 6. Hayi-ke ngisheshe ngimbone futhi ngoba beshilo ukuthi uma engakephi, and i-picture yakhe ngithi nginawo ama-pictures akhe bengike ngambona bese sakhuluma futhi kuma-video calls. Sihlangane-ke, hey, hi, how are you? And uma ngifika kuyena, mind you, there is something about working with food, working in general. Yabona mina angikwazi ukudla mangisebenza, kufana noma ngiyoshuthi i-podcast. I can't eat. Uma ngiphuze amanzi, it's more like it's my fasting day. Uma ngizosebenza that kind of work. And if the time I was working with food, it was even worse. Ngangiphatha ukudla the whole day, but I would not touch food except for the time when I was tasting the food. Ukuthi lokhu right, onke ama-tastes angalendlela kufanele bengakhona. So I had not eaten the whole day, that particular day ngiyohlangana nayo lo mlisa. Ngangimbiza nga brown sugar. Wayemnyama namazinyo amahle the, and he was Zulu. Ungangibuza ukuthi ngase ngifunani kumaZulu ngoba yazini he was Zulu. Hayi-ke umfana-ke fike-ke sihagane entontontoni, sihambe siyohlala ngale Suncoast, abazitheku-ke ngale otshanini eSuncoast, sihlale sixoxe. Yo, saxoxa kwamnandi, kwamnandi ukuxoxa nomfana kwaze kwa late. And vele mina mangifika vele ngifika ngilambile, so nje saqala saxoxa like 30-40 minutes. Ngathi mina ngilambile, I have not eaten the whole day. I went to that meeting and I'm ngilambile, I'm excited, ngiyona yonke lento ngilambile, and I need something to drink. I need to celebrate. Ngila today, I'm celebrating. I had a beautiful dinner with Mprudiswa and the rest of the content creators who are in the food niche. So bekumnandi today. So ngiyehlisa cause idine ngidlile bimnandi. Ngithi-ke mina ngilambile, ngicela siyongena ngaphakathi siyofuna into yokudla. And lapho anginaso ngisho stress ukuthi umfana uthini kanjani. I'm just prepared. Yabona uma happy, umuntu mekuthole kahle nje uhappy. Ayisingene ngaphakathi, singene siye wempike futhi nangalona ngawo umfana wa-order ama-wings, wa-complain ngama-wings, wathi hayi agcwele usoso nje kodwa nje. And umfana it so happened ukuthi naye waye very clued up ngento zokupheka, wayekuthanda ukupheka. Hayi umfana sifike-ke a-order ama-wings, mina ngi-order into engiyi-ordayo, sidle sishile, si-order bese kucaca ukuthi vele-ke ama-drinks ngeke size siwathenge wempi. Ngithi hayi asiphume sihambe siyofuna ama-drinks somewhere else, sihambe siyofuna ama-drinks. There is a spa Moses Beach ongaphaya top so behind, and kwakuse-early ku-before 7 ngabovala. Sahamba sayo lapho sawufuna ama-drinks. Hayi-ke sesihleli-ke manje Suncoast ngikhokhile vele, angimindi-ke, angizange ngiminde ngoba vele that day I was happy. Ngithola i-contract, ngi-excited, yabona nje kumnandi, ngizomitha naye. Vele bengibhorekile, bengizobuya endlini ngibhoreke, ngilale, ngithini, yabona nje so kumnandi. Hayi-ke sihlale-ke ngale-ke, angisazi sathe ngi-6 yani.
sathenga i-6 ye-Brutal, angisazi yena wathi wafuna ini. Oh yena wafuna yini lento i-Windhoek, mina ngathenga i-6 ye-Brutal fruit, i-6 ye-Brutal fruit. Ya ngiphuza i-Brutal fruit vele. Ngathenga i-6 ye-Brutal fruit, ke siyayiphuza nje, sayiphuzela nje sithe chu asina stress. Bese kuqala kuyabanda kube ngathi kuyakhifikhifiza futhi. Athi yena uyabona ukuthi kuyaqala kuyanetha kuyakhifikhifiza, and yena bekahlala e-Morningside. The-Morningside is just around the corner. Asuggest athi ngoba we are still drinking and wena angifuni ukuthi udrive ubuyele emuva udrive uphuzile. Kuqala njengoba kuyi last week of November kuqala amaphoyisa aqala ukuba serious emgwaqweni, and abathanda abantu abafana nawe abahamba notshwala emotweni nabaphuzayo. So let's go and chill in my place. Sizoqedela khona ukuphuza, sizodecide from there ukuthi kwenzakalani. So sivele siphakame nje kanjalo bavele kuqala ukunetha kuqala nokubanda, and ngangigqokile ngangigqoka ushort nje vele engangiyophitsha ngawo nelokhunjana my chef t-shirt eyayibrandiwe ngoba angizange ngishintshe. I did not have time to change. So come back. Sesihamba ke manje siyaphi sendlini yomfana e-Morningside. Umfana uhlala eflatini bayi-2, uhlala nomngane akhe asebenza naye. They are sharing a 2-bedroom flat. Omunye nomunye unekamero lakhe. Hayi sifike sihlala endlini avula i-TV umfana, singazi kwakudlala ini kulokhunjana kwi-TV movie or something. Sibuke lowo movie, enjoy i-movie, siyaxoxa ngapha kumnandi. Sichilile nje yabo kumnandi. Siphuze, ngiphuze le-6 yami ngizwe ukuthi mina ke I've got this thing ukuthi once ngafika kwikani lesithathu angikwazi ukuqhubeka, angiyona lenhlobo ekwazi ukuphuza qede yonke 6 same time. Kuyangihlula namanje, kuyangihlula. Yabona le yesibili and ngiright. Mengaqeda ukuphuza le ngiyalala. Susa le makeup egcwele ubuso ngiyalala. Okay. Athi ngeke bekuso tips. Sesihleli kamnandi. Yabo sesihleli kamnandi. Lalelani guys. Ningangibuza ukuthi sesiqomene nomfana futhi ningangijaji. Lalela mina ngiyothoba inhliziyo lapha. Divorce ingiravazile, umshado ungishukile, wangishuka wangenza isikhumba seleda ngaphenduka indwangu yokusula izitsha endala enikizela enembobo. So nje ungangijaji, ungangibuzi, sesiyacabuzana nomfana, akusemnandi ngapha ngihappy. Uyabona yonke into yavele yabhalansa nje, yahlangana nje kwa right. Uyayibona lento evele izenzakalela, ivele ihambisane ithi kanje njengo-freeway, ithi nje ithi hayi man, hayi yazi ngivele ngizizwe nginethezekile ezandleni zalo mfana. Kuvele kube mnandi, siyacabuzana. Mind you, I'm on periods. Ngithi hayibo mina I'm on periods. Ngiyezwa phela ukuthi hey, i-Brutal fruit engibambile ngapha, umfana ungibambile ngapha, ungicabuza kamnandi, ungitofoza kamnandi. Yonke umfana into angenza yona, izandla zakhe nje zithi ngibambe. Yabo izandla zithi ngibambe. Ngibambe izandla zika Brown Sugar. Hayibo Brown Sugar ungenzani ngoba phela mina ngikuma-periods. Athi umfana asihambe siyothenga ama-periods, siyothenga ama-pads nama-tampons egarage ngoba phela wena ngeke uze uhambe. Angeke mina ngikuvumele ukuthi uhambe udakiwe. Uqala iviki lokugcina kuNovember, kuzoqala uDisemba vele usona yabona avele avula iwindi athi yabo bukoza la. Awuna ngempela siwabona ama-traffic cop ezansi e-Morningside. Angithi vele lapha mawushona ezansi uphuma suka e-Morningside ezansi uyoshona ezansi o-Florida, ama-traffic cop ayathanda ukuba phithizela nje lapho agada abantu abapake kabi nani. Athi buka nabaya. Hayi kuvele kucace ngempela ukuthi hayi ngiyalala. Ngithi mina hayibo i-painting ngizoshintsha ngani. Lalela asiqala umuntu omenzayo thina. Wena ngizokunikeza ilokhunjana i-trunk ozoyigqoka, faka ithamponi, ufake i-pad ngaphezulu. Ayikho nje into ezophumela. Sibajwayele abantu abamenzayo. Thatha iphenti lakho lelo uliwashe ulineke, angikhumule neskipa leso asifake emshinini, ngikhumule ivest yonke into engiyifakile ngigqokile ngijikishele emshinini. Anginikeze i-trunk yakhe, anginikeze athi vele kulezi nqa zakhe ezingaka le trunk vele izoba yiphenti. Kona nangempela vele yabe yiphenti. Yangena yathi ngci kulezi bhambham ezinqa zami ekuthiwe azifuna ngoba vele yangena yathi ngci yabe idurazi ngempela i-trunk yomfana. Yangena nje yahlala. Hayi-ke sahlala. Sahlala nomfana. Uyabona lokubonda nomuntu kamnandi. Niyaqala nokubonana benitholoko nikhuluma efonini, niyaxoxa. Sahlala mhlambe kwaze washa o-3 ey'ntatha sihleli, and vele angina stress kusasa ngivuki. Uyena uvukayo emsebenzini, mina angina stress.
Athi nje naye akanankinga vele ukujwayela ukuhlala kuze kube late bebuka ama-movie nami no-Rumza wakhe. And ngalelo langa kwaRumza loyo wayengekho, so sasisowu-2 nje. Silambile-ke manje besidlile Wimpy, angithi sesilambile-ke manje siqale phansi-ke manje. Uyakwazi na lokududana nomuntu oku-enjoyayo ukuxoxa naye, futhi nje ovele inemood ukuthi nje hayi lo nikanje. Sidudene-ke manje siyokhipha iy'nyama efrijini, inyama ifrizile iyiqhwaqhwa. Ngithi mina hayi ngineplani mina, ngineplani asiyifake emanzini abilayo, siyifake emanzini abilayo inyama. Hhayi ithi labaya sesiyofuna amalahle akudala, sibeka amalahle senza i-braai for 2 manje. Hhayi akusemnandi, ngiyayi-enjoya yonke lento cause vele endlini bengizobhoreka bengizolala. Hhayi emveni kwaloko ngigcine sengize ngiphahluka-ke mfaneni ukuthi njengoba kuleya meeting ebekade ngiye kuyona bengiye kephi. So kahle kahle angithi ngihlele amaqambela amanga, ngithi mina ngulophola angisebenzi kanjani kanjani. Hhayi ngigcine ngiphahluka-ke mfanele ukuthi hhayi bekade ngiyokwenza i-interview kwathini vele ngiyapheka yabo, ngimchazele nje ngimchazele. And at that time I remember I was even an ambassador yaka Green Egg. If you don't know what a Green Egg is, just Google Green Egg uzoyibona. I was an ambassador yaka Green Egg because remember kangikade ngine-restaurant eyavalwa yi-COVID. So njengoba manje ngitransitionile ngisuka from i-restaurant to ilokhunjana, to cooking on the street and to working on social events. Vele bese nginayo leya contract yaka Green Egg ukuthi ngiyabapromotela, ngibenzela ama-food demos nani. And at the time sasiwu-2 lo engangipartnerishe naye ngesikhathi yonke leya nto yenzeka ye-restaurant ne-cooking nani. Kwathi makabona ukuthi izinto ziyabheda, imali ayingeni, i-COVID yasivala kwayale, wadla phansi umfana. Ngiyomxoxela futhi lo story naso, the story for another day. Wadla phansi umfana wahamba. Okay fine-ke ngangingena-ke ngoba ekugcineni kosuku yayingekho into ayezoyihlalela uma kuwukuthi into eyayisihlanganisile engasebenzi, ngoba phela sasihlanganiswe ibhizinisi ukuthi sizokwenza imali. He was a chef by profession, so he was bringing in i-skill sakhe. Kwakuyiloyo into nje. So kube into enjalo-ke umfana-ke hayi sihlale kuze kube seyintatha asilele sidlala no-music la, yabona lento yini uTracy yini lento edlala ku-TV no-music, sibukele naleyo nto sibuye sijayive kuyele. Kwaze wacishe washawa 4 impela nje sihleli sibhekile. Asathi hey baby mina ngiye emsebenzini phela ekuseni. Kodwa ngenhlanhla-ke wayesebenza eduzane, so wayengena ngo8:30 emsebenzini and wayevuka ngabo7. Athi into engizoyenza ngicela nje ukulala only 2 hours. Athi uyalala ngimvusa, kodwa agcina ngimxolela-ke shem ngabo 4:30, 5 walala-ke 4, 5, 6 manje ushawa 7-ke wathi ngimvuse-ke ngoba uyabona chayi mina ngizimisele vele ngokulala, and vele ngangingazimisele ngokulala. Sengize ngangenela nakwi-brutal futhi yes5 sengicishe ngiyayiqeda nje 6 pack ngangiqala ukuthi hayibo soze ngiqede ngoba phela ngiyabona sengibhorekile sengihleli ngedwa. Okay fine-ke alale-ke nami ngigcine ngizumeka-ke eduze kwakhe-ke silale-ke lobo buthongwanyana aba 2-3 hours. Sivuke avuke yena ngesikhathi avuka ngaso kufanele avuke. Ngithi mina no ngizogeza emva kwakho, wena hamba ugeze emva vele emsebenzini. Hhayi sigeze-ke ngihambe-ke ngiyomdropha emsebenzini-ke bese-ke ngiyabuyela endlini-ke mina-ke ngibuyela kwami-ke. Ake siyivale ku-part 3 ngixoxele ukuthi ngaba ngani-ke mina nomfana, or kwenzakalani, or how was our relationship.